wathi mayithi lentombazane hawu kanti uPhuta kahambanga wavele wasuka waxhuma ebhlukweni wagqoka wafasa ibhluku wagqoka isikipha sakhe wabamba uphaca ngesandla uthi wavela aqonde wendini ngoba ubalekela ukuthi lo bhuti njengoba mayike wehle emotweni lo bhuti uza la endlini vele ngoba lento bazana ishilo ukuthi lendlu ekabhutwayo lo ngekho segoli. Uthi ngiyabona lo muntu lo mayingahle ezehle mangimlinde ezehle emotweni uzoza la endlini bese mhlawumbe unesibhamo something bese yangibulala. Uthi ngivele ngigijime ngewindini uthi fika ingidonsa lentombazana uthi imdonsa lentombazana kuleli windi ithi hayi ungaphumi ngaleli phuma ngaleli windi. Uthi wavele weza umsindo kanjalo wangabe sezwa noma umuntu amhubha noma uthi ngavele ngajika kwaphoqa uthi ngijike manje ngizonqamla ngoba uyalibona isango. Uthi kwavele kwaphoqa ukuthi manje ajika azonqamla egcekeni manje eduze kwemoto le moto kaDima. Uthi sekunabantu nje egcekeni akazi nokuthi baqhamuke. Uthi ke ulo umfokazi umu mayithi 2 years ukuthi ayikhona lo muntu uqinisile ngempela ukuthi umuntu wesilisa kamazi ngoba uthi uZuma emva kwalapho akwenza wayesekwenza njengomuntu ovula itshitshi kwaze kwaba phuma negazi ke yabona wathola ngempela lo muntu wesilisa kamazi ngempela. Kodwa manje uxakwa ukuthi ukhona nomuntu wesifazane ongenza lento eyenziwa ilenga azafaka imali afaka lena uzokubuza ukuthi uyimuntu oyihlalela ekhaya nakaDohozi. Kodwa kuyenzeka nje abe nayo phela imadlana naye mayesuke ekwazi ukubamba into zakhe. Uthi yena wayeza ngomqondo ukuthi nje vele lapha nje uzokwenza nje ngoba lo muntu ujwayele ukwenza kushuthi ujwayele ukwenza lento yokufakela amadoda imali. Ayi uthi uZungu ke ayibenze ke manje ikhaleke lengane ikhale lokukhala ke manje. Uthi ikhaleke lokukhala nje lokwangempela. Uthi uZungu usho ukuthi naye ke usephusha lento eyimphusha ke. Ayi uthi uZungu uzokubuya aqeda ke ikhaleke ingane mase beqedile. Ikhala ingane uthi uthi limshaya uvalo eyibuza ukuthi kodwa bosami bengiyapi. Ngoba phela nalento uyazi bayazi abantu besilisa lento esuke usuyikhiphile uvele bese uvele bengathi khonto esukayo la. Uthi umfokazi ungayisoleke manje. Ayisole kodwa bosami kazi bengiyapi acabanga ukuboshwa ke manje uyasilandela kakhulu nala ku Facebook masikhuluma indaba zasejele. So acabanga ke into eziningi manje. Uthi lengane mayisiqedile ukukhala ivele ithuleke. Sabathe uyikhulumisa abuza manje ukuthi uyabona uZama uthi vele ithule nje. Ande ayikhulumisa hayi vele ithule nje ingane. Ande ayikhulumisa vele ithule nje ngabisakhuluma ke manje. Uthi mhlawumbe waphela u2 hours eyincenga ngoba i-hour lokuqala mhlawumbe yaliqeda ikhala ingakhulumi. Elesibili mhlawumbe 30 minutes uyaliqeda wayilokho eyincenga ingasakhulumi nje. Uthi umfokazi ngubo lobomnyama esayincenga nje esadidekile nakuthi uthi manje lengane icabanga ukubiza amaphoyisa. Uthi ngiyabona phela lo muntu lo mangeke ngahamba la uzongibopha lo muntu lo uzobiza amaphoyisa plus mabe khanyisa la ngefoni kugcwele igazi embedeni. Uthi uZungu kwathi ngalobomnyama kwavela kwanje ba egcekeni kwavela kwakhanya egcekeni. Uthi mayithuthuthi nje angithulele yena embedeni iyona intombazana ihlezi ngezantsi embedeni ayilele ihlezi yena ulele kanje useyincinga wazi wakhathala naye phela. Uthi kwavela kwathi ba egcekeni. Uthi yavela nje le ntombazana hayi kanti uPhuta kahambanga ngathi imoto le ingene egcekeni yabo ingene imoto bayingene egcekeni ijika ikhanyisa kuvele kukhanye ukuthi uthi uZungu wavele uthi umfokazi wavele wathi mayithi lentombazane hawu kanti uPhuta kahambanga wavele wasuka waxhuma ebhlukweni wagqoka wafasa ibhluku wagqoka isikipha sakhe wabamba uphaca ngesandla. Uthi wavela aqonde wendini ngoba ubalekela ukuthi lo bhuti njengoba mayike wehle emotweni lo bhuti uza la endlini vele ngoba lento bazana ishilo ukuthi lendlu ekabhutwayo lo ngekho segoli. Uthi ngiyabona lo muntu lo mayingahle ezehle mangimlinde ezehle emotweni uzoza la endlini bese mhlawumbe unesibhamo something bese yangibulala.
uthi ngivele ngigijime ngiyewindini uthi ifike ingidonsa le ntombazana uthi imdonsa le ntombazana kuleli windi ithi hayi ungaphumi ngaleli phuma ngaleli windi imvulele iwindi elingemuva imvulele iwindi elingemuva uthi uzungigxume uthi uzungu ngesikhathi nje ikade iqeda ukukhanyisa imoto nje sekunabantu egcekeni manje akazi noma sebehla kule moto noma abantu bekuvele bekhona uthi kodwa egcekeni sekunabantu utatazela la endlini nje yena abantu sebeyakhuluma egcekeni so uthi imdonsa ke kuleli windi lengaphitha ngaphumekele ngemuva uthi bese kuphuma kulele ngewona agxumele ngemuva uyayazi lemizi yasemakhaya ayibiyiwe eminye yayo yabo uyakwazi ukuphuma ngapha uyakwazi ukuphuma ngala noma kubiyiwe kodwa yabo lokhu kubiya ngocingo nje ukuthi ukwazi ukuphuma ngapha uthi uzungu ke mayegxuma ngale ngemuva angazi noma neyazi lento ike yenzeke mawuthina nje sabasemakhaya uthola ukuthi uhamba emgwaqeni ngakini mhlambe ngabuye uyahambela indaba zeleze nihambayo ukubona makuneyinkomo emgwaqeni makuneyinkomo nje emgwaqeni uthola ukuthi kade ungayiboni wena uyizwe ngoba isisukuma inkomo la iduze kwakho ukuthi umsinde wenzayo uyethusa kakhulu kuze kube ngathi inyoka ngoba inkomo inokuthi mayiphefumule iphefumule lokhu so mayizosukuma inkomo ivele isukuma iphefumule kanjalo kuze kube ngathi inyoka munganakile ungathuka ungaquleka ngisho uquleka uthi kuze wathi bathi yagxuma nje wendini weza umsindo kanjalo uthi wavele wajika akabonanga nokuthi yini kodwa umqondo wabuya lethi uthi hayi man bekuyinkomo bekuzimbuzi leziyana uthi wavele weza umsindo kanjalo wangabe sezwa noma umuntu amhubha noma uthi ngavele ngajika kwaphoqa ukuthi ngijike manje ngizonqamla ngoba uyalibona isango uthi kwavele kwaphoqa ukuthi manje ajika azonqamla egcekeni manje eduze kwemoto le imoto kadima uthi sekunabantu nje egcekeni akazi nokuthi baqhamukephi uthi wathi mayithuswa ilento yamthusa lapha le akathi ma umqondo ubuya wabona ukuthi it's either bekuyinkomo noma bekuyimbuzi ngoba wagcina engabonanga ukuthi yini uthi wajika ke manje wavele wazonqamla la egcekeni uthi ngadlula eduze kwemoto lobhuti lo wemoto uthi wathi uzama ukungibamba naye engazi ukuthi ngibamba nje ngiqhamukapi yabo lokuthi qhamuka umuntu egijima uthi wathwesha ngicaphuna ngathi uthi ngaphuma eceleni ngaza uthi nganqamula esangweni ngagijima ngangena angimanje indawo yalapho uSuthu ke isahlanze le yandawo bayazi abantu base lapha ngasenyokeni nje noma ngalona ihlanza kodwa inalezi ihlahlana lezi enameva kuthi umfokazi nganqamula sengibaleka angisaboni ukuthi ngibaleka ngiyapi uthi ngabaleka ngitshela ukuthi njoba lo bhuti kade zama ukungibamba nje bayangihupha uthi ngabaleka noma sengibona ukuthi angisahujwa umuntu ke la uthi ngabaleka uthi ngaze ngayoma phesheya ngingasaboni ukuthi ngikuphi uthi ngathi mase ngimile phesheya mangilalele amaNazaretha la hlabelila kanti uyazi elinda wake waya kudala phambilini so uyazi uthi ngavele ngathi yabo into ezongisiza la angivele ngiwele ngilapha la eManazaretheni uthi nangempela wawela nakhona uhamba uyafohla nje ngoba akahamba endleleni uthameva einyaweni uthi wayengasabuza ubuhlungu ngenxa ukuthi ayemhlabe kakhulu uthi nje wayengasabuza ubuhlungu uthi wathi mayifika le wawela wazokhuphukela eManazaretheni kanti nakho sekuyothandaza cishe mhlambe kwase ku12 ngoba akunomthandaza amaNazaretha awenzayo ngo12 la esuke ehlangene khona umuntu uyaphuma nje uphuma ethempelini lakho uye khona I mean yini lento ebalala kuyona edokodweni uphuma edokodweni lakho uyothandaza ethempelini ubuya ukhuluma isimuntu so ke uthi uzungu bangifica ngibona amaNazaretha aseyothandaza lapha uthi ngivele ngihambe nami ngifike ngithandaze kanye nawo uthi bengibukela abantu bayabona labathi hayi lo muntu lo leli jonge elivimbuka la ngalezi ikhathi kanjani uthi ngithandaze nami uthi mase kuqediwe
uthi bese ngiphuma uthi mayithi uyaphuma uyahamba uyenyuka usaqalaza ukuthi kambe ubani umuntu engizombona engimaziyo noma uthi kodwa ngiyabona ukuthi la ngeke ngingalala. Uthi mangithi vele kuqhamuke insizwa kwaHolinyoka edriver iQuantum nayo uyayizwa lensizwa ikhuluma nabantu uyabona kushuthi khona abantu atizobabeka ithi hayi ngibuyele emuva mina ngibuyele emuva kwaHolinyoka uthe vele gijime kuyo lensizwa ifike ethi ebuza ukuthi manje bhuti lapha ngikuzwa uthi ubuyele emuva ethi lensizwa ngibuyele emuva bese ethi ngicela ungiphatha nami ngiya ekhaya le kwaDabhazi kodwa ngizosala ngapha ngakosicayi ngakuvuna bese ngiwela ngeenyawo. Ayi uthi ethi lo mfo wetekisi ebuza uthi hawu uzoyela ngenyawo uzoyindaba yenza ukuthi uphoqa ethi hayi asambe behambeke. Uma seyixoxela lensizwa lo mfo njoba behamba emgwaqeni sebebuyele emuva uhamba umfokazi unalensizwa drive iQuantum. Uthi bese ixoxela ukuthi imfuthu njalo ukungibona lapha ngivelelwe inkinga la. Nginenkinga ngihamba uhambo olukanje. Ivele lensizwa manje useqala nokuzwa ubuhlungu enyaweni uyabona ukuthi lolu hambe ngizolohamba ngeke ngihambe ngeke ngisuke evuna ngiye kwaDabhazi ngenyawo. Uzwa lento la emhlabayo ngoba isiyaqala manje iyabuya kuyasho ukuthi lo muntu ade gijime emeveni. Uthi bese lensizwa iQuantum hayi no makuthi kanti uhambo kanjalo asambe sekhaya uzofika ulala ekhaya ngizovuka ekseni mina ngihambe nawe ngubeke edrobheni bese uyagibelela. Nangempela wafika walala umfowazungu wavuka ekseni wahamba nalensizwa iQuantum yafika mbeke edrobheni waseyagibela ekhaya. Uthi umfowazungu kwaphela 2 weeks engahambi engakwazi ukuhamba enyaweni 2 weeks engakwazi ukuhamba ehlatshwe ngameva. Lo driver weQuantum sebeke babonana wamthengela ngisho idrink ebonga ukuthi wamsiza. Emva kwalapho intombazane umfowazungu inamba ikabangesangena naye ku Facebook intombazane ayiphenduli futhi ayingenile kuze kube manje kuze kube ngalesi sikhathi ngicela ukukhuluma naye umfowazungu. So akazi ukuthi yini yasale yenzeka ngoba uthi intombazane mhlawumbe yasale yapho ngoba ayisatholakala enambeni kuze kube manje inamba yengeni ayi ku Facebook futhi ayikho noma ibhala uyabona ukuthi lo angithi kuyakhombisa lapha ku inbox bawubhalela umuntu ukuthi message isingenile uyifundile futhi umuntu uthi nje ayihambi uyabona ayihambi kusho ukuthi ayingeni kuze kube manje from the day uzungesuka khona lapha kuze kube manje. So iwari yakhe akazi ukuthi mhlawumbe intombazane basale bayenzani ubhuti wayo ngoba ubhuti mayengena endlini ngaphandle ngemayizovela ihundula amashidi intombazane kungasale ngabonakala igazi angazi ngasiphi isikhathi or mhlawumbe ngesikhathi bese sephandle yabo angazi akazange ukuthi inhloso yakhe uMr Zungu enye enkulu kwakuwukuthi mawukuthi le ntombazane ngoba wayethi ucela simbhalele ku Facebook salibhala udaba kodwa akaze kube mkho amukho umuntu wavela akekho umuntu wavela. So inhloso kwakuthi athole ukuthi le ntombazane yagcina yenze njani luphela lapho lolu daba. So ngeke ngathi kulolu daba lubhlungu ngoba kulabo kakhulukazi abazizingane zamantombazane ngoba abazali bazo lezi zingane mayichaza umfokazungu namanje usadidekile ukuthi yini yenza ukuthi umuntu wesifazana omncane ongangaloya akwazi ukufakela indoda imali ukuthi ize kubo. Kodwa uthi usola ukuthi mhlawumbe angazi noma abazali ba overprotective umuntu ingane isinakho ukuthi fanele ibe nendoda emzimbeni inkinga manje ithuba liveli yavela yasebenzisa lona leli thuba uyabo ngoba uthi kwayena uzungu wacishe wangaya ngenxa ukuthi wayengazi ukuthi ingane encane ingamsendela imali ithatha phi imali kodwa ubuyabona ukuthi kushuthi ithatha la esitolo sakubo ngoba ukube isitolo sasingekho uthi wayengeze kuye ngoba wayengekazi ukuthi ingane encane ithatha phi kushuthi wabona ukuthi ithatha la esitolo lesisakube sishona iphela la le ndaba.